Sho Funny Guy Mfundo. Ah, bengisathe shwi nami la kaMashu ngiyobona iy'ntwana zami kade ngayigcina la kwesozalo yabo. Mangifika la kwesozalo mfethu, fika iy'ntwana zami, ithi intwana yami kube khona into ayishoyo, kube khona ijoke ayishayayo kuhlekwe. Mase kuhlekwa kanti mina ngiyadideka ukuthi hawu bahleka kanje manje kwaMashu ngoba lento kuhleke abantu baze baba bawu-4 ngendlela efanayo kanti hhayi uhleko lwakhona selifikile yabo olusha la kwaMashu. Kuyaxakeka abantu bahleka kanje uma behleka kanje yabo. Wonke umuntu ngiyala kwenzakalani kamanje kanti sekufika uhleko olusha lolu bebhizi wabashaya nje ijoke uyabona bra wami ngasho ngathi hayi kamanje sekushubile mfethu sekushubile kaMashu kushubile kwesozalo bafethu bengingase kunohleko olusha uFunny Guy Mfundo lo.